Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you guys. Ayikho into engayenza ngibamba ukuhleka. Le video izoba mahliphi vele. Bengicela ukuthi ama loyal friends ngaba kumseleku sizoniblock ngoba ngiyaxolisa sizoniblocker guys ngoba sisazohleba. Lalelani laba bathi uthanks ma. Kanti uthanks ma yini? Ngicela hambe noyifuna episode uba umseleku unosibindi nolwandle phandle sengikhohle ukuthi episode bani la bachazela khona indaba yezimoto eziningi kanye no thanks ma. Angazi manje sesengithi thanks ma yini. Lalela ke loyal fans. Ubaba umseleku lena wena oyikhuzayo manje nokuhleba nokukhuluma uyaze engakafiki ngisho Uthando Nesthembu season 1. Uyaze umseleku leyo nto eqala iproject sokuthi uzoba ku TV namakhosikazi akhe. Hayi qali futhi ngabalandeli bakuthanda Nesthembu. Lo mseleku unomphakathi akhulele kuwo ukushilo futhi wasikwaba nezinkulumo. Wena lempo ilwayo asiyazi ukuthi ulwa nani. Lezi inkulumo le fame umseleku abeyifuna njengoba esho umalume ukuthi umseleku ufike kuye imali enayo. Kodwa iphupho lakhe bekuthi avele ku TV. Enazo inhle sozokuthi ku TV uzovelana. Kodwa maye emlalela ifame ibilibalekile. Le fame ke ihamba nalezi inkulumo ezingapheli. Zimenzelani lezi inkulumo ezingapheli ubaba umseleku? Zimfaka lapha ko My Brother's Keeper. Zimfaka lapha kumkhokha ebe yi reference because umseleku oyi brand ambassador, umseleku oyi influencer yesithembu, umseleku loya. Manje into yakho loyal friends sithando sami ngathula nephupho lapha umseleku. Umseleku uyayazi into awayeyifuna ngokuba ku TV nokuthi izomenzelani uyaze ingakenzeki. Yikho athi umalume lo okhulumayo ukuthi usebenzisana kanye nobaba umseleku ungqondo. Uma umseleku ewusoma business wazile ukuthi sizofika isikhathi eku TV show kukhulunywe lezi zinto. Kube khona abanye asebefuna amachashazi, kube khona abanye abazoba nomona. Thina ke asinamona sibuka i-TV show. Manje mawusithulisa ithi ngikuchazela ubaba umseleku uku-Showmax no season 1 to season 7 wakuthando Nesthembu. Abangambambanga kumzansi magic simbuka naye ku-Showmax. Yisho ke ukuthi senze njani. We guys ngicela ukusho ukuthi laba sazivele siba block lama loyal friends ngoba yabona ukuthi ngicela niye kubaba umseleku sikutshela ukuthi i-review social media post sesishilo ukuthi siyithathe iphinto. Episode 3 sishilo ukuthi kusuka ngicela ngeke hayi asithanda ukudlala nawe ngoba manje wena ukhuza into baba umseleku ukhulume nosibindi nolwandle wathi thanks ma o1 guys manini khona uthi ucela ukuthi hey mina nizongibulala lapho Nkosi yami, nizongibulala noma ngizoboshwa hayibo. Ngicela ukubuza ucabanga ukuthi thanks ma yini kanti ngizonishaya ke njalo ngizonishaya ebo niyenzelani lento kuyisonto ngeke sidlule ku thanks ma. We guys nebona izinto kulezi ezinenyoka zingikhumbuza uMamntolo. Manje sengayislima guys manini niyakhumbula ukuthi ngesikhathi silinda uMamntolo umseleku wafika lento kenje sahlala sambuka mayisefika ku season 7 ayisekho lento wazi Jesu ngiyaxolisa unganihloniphi kodwa yini enenzele lento guys sengiphelele umoya khona othi lana ucela uthanks ma. Ayi angisawazi ukukhuluma
Uyaphi thanks ma ngoba laphana kunesifundo le episode inesifundo isifundo yini ukuthi ziphathe kahle uyingane uhloniphe abazali uzobusiseka wena wena manje uthi yini thanks ma kanti ngosamba fethu mina ngithanda ningiphathe nabantu basemzumbe ngoba ngiyabathanda yini leniyenzayo thanks ma ukuthi umseleko wenze kahle umzali wabonga guys bukani ngikhuluma ngento ejule kanjani manje ngenxa yeni yokungabi serious seniyenza yaba wrong nkosi yami guys mina ngiyahlonipha angiyazi into engiyenza yona kodwa manje yona indlela asho ngayo ukuthi nami ngiyawucela thanks ma hayi yeye uthi ngiyasho lo nyaka waphela ngoDisemba ngihlukene nento yama-reviews ngihlukene ngoba ningigcine sengixova hawe ma sisi funa i-episode thanks ma umseleko wathi indlela yokubuyisela kuma wakhe oyindlela yokuhlonipha uma wakhe njengoba engasekho impumelelo imfice uma wakhe engasekho kodwa uzoba nayo into ezoba yisikhumbuzo uzoba nekhampani ayiqamba uhlonipha uma wakhe uzoba nezinto azenzayo uqale lapho thanks ma wena mawusuthi ucela thanks ma kanti manje ucelani ngoba nawe sebenza wenze kahle uhloniphe lapha ekhaya ileyo message okufanele niyithathe ngenxa yokuthi ngithanda ukuhleba kakhulu ababa yini hayi mina ngeke bakithi umuntu nizombulala lana